Haleluya. Hey Nkosi yami, siyanibingelela ke ngani zakwethu egameni elihle, igama uKristu Jesu. Amen. Awu bafowethu ke ngaphandle nje kokupholisa amaseko, scriptures imbhalo engcwele iyasifundisa ke thina lapha encwadini kaJoshua. Haleluya. Incwadi kaJoshua uchapter 24 uma uya lapha ku verse 15. Amen. Now uthini uNkulunkulu lapha kuJoshua chapter 24 verse 15? uNkulunkulu uthi uma kukubi emehlweni ami nawe, uma kukubi emehlweni ethu, uma kukubi emehlweni enu ukumkhonza uJehova. Yayizwa? Uma kukubi. Yabona, uma senifike la nibona khona ukuthi hayi lento yokukhonza uNkulunkulu iyiscam, lento yokukhonza uNkulunkulu ifike nabelungu ngoba befuna ukudla izwe lethu, lento yokukhonza uNkulunkulu ayikho kwayena ke manje uNkulunkulu akekho. Uma senifike kuleyo level yobubi, yayizwa lento? Uma senifike kuleyo level yobubi, uNkulunkulu uthi khethani. Hayi man, khethani namuhla. Asingabe sisapholisa amaseko, asingapostpone, asingathi ngizobona kusasa. Amen. uNkulunkulu uthi khethani namuhla ukuthi kahle kahle ubani enifuna ukumkhonza. uNkulunkulu akakubambi ngesibhamu mfowethu akukhombe ngasekhanda athi izandla phezulu ikhanda phansi. Hayi, uNkulunkulu ufuna isinqumo sisuke kuwe. Haleluya. uNkulunkulu ufuna isinqumo sisuke kuwe ngaphakathi. uNkulunkulu uthi hayi, all that I need, mina konke ngikudingayo nje kuwena ukuthi ukhethe namuhla uphumele eshashalazini, phumela obala, ungalokhu ubalwa kanye nathi kanti awuyena owethu. Yayibona? Ungalokhu ugqoka iuniform yesonto kanti hayi uyazi ukuthi impungushe wena uyifihlile la ngaphakathi wena. Phumela obala, phumela eshashalazini, khetha namuhla ukuthi ubani ofuna ukumkhonza. Yabona? Ubani ofuna ukumkhonza? Ngabe oNkulunkulu abakhonzwa oyihlo omkhulu nokhokho benu. Now thina ke siyabazi esikhulelwe emakhaya akholwayo, namakhaya ethu azaphenduka izitobhi zebhasi, aphenduka izitobhi zetekisi, aphenduka indawo ekunikwa ngazo idirection abantu, kuze kuthiwe yabona mufike emakholweni uyokwehla emakholweni, mufike emakholweni ufike ubuze ukuthi kaNtuli kuphi. Yabo, so uhamba nje ubuza kubantu ukuthi kuphi emakholweni, ngoba emakholweni la ngizofike ngibuze khona ukuthi lo muze ngiyabona kaNtuli wakathwala ukuphi. Yayizwa lento? Now uNkulunkulu uthi ake siphumele obala whether sifuna ukuqhubeka na noNkulunkulu ababekhonzwa okhokho bethu. Thina ezalelwe emakholweni kokhokho bethu babekhonza umveli nqangi. Haleluya. Okhokho bethu babekhonza uZimu, inkakaramba yoqobo. Okhokho bethu babekhonza Modimo. Babekhonza isikwembu okhokho bethu because babekwazi ukuhlukanisa phakathi koNkulunkulu nemoya. Amen. Kuthiwa sikhetheke la ukuthi ngabe siyaqhubeka yini nesikwembu, ngabe siyaqhubeka yini noModzimo. Kusho ke manje abakhuluma isivende. Amen. Asikhethe namuhla ukuthi ngabe sifuna ukuqhubeka nalabo oNkulunkulu ababekhonzwa okhokho bethu na, noma sesifuna ukukhonza oNkulunkulu bezizwe esiphila kuzo abanamehlahlaza nezinwele ezisilki ezinde ezilengayo endodeni zizeshaya emahlombe. uNkulunkulu uthi asikhethe. Yayizwa lento? uNkulunkulu ukuthi ubani esifuna ukumkhonza. Yabona?
Ngabe sifuna ukukhonza uNkulunkulu owayekhonza okhokho bethu noma sifuna ukukhonza uNkulunkulu bezizwe abanamehla ahlaza, uyayibona, abanezinwele ezinde ezisilki ezilenga la emaceleni, noma sifuna ukukhonza oNkulunkulu beyihlakaniphi, laba abaphila enyongweni yenkukhu. Kufanele sikhethe manje. Uthini umfundisi uJoshua uyokhuleka uyokhonza? Awu Nkosi yami. Awu madoda. Uthini uJoshua malefika lo? Uthi kepha mina. Kepha mina nendlu yami. Hey. Thiwa sikhethe. Thiwa sikhethe ukuthi ngabe sifuna ukukhonza uNkulunkulu beyihlakaniphi. Lezi seyikhuluma ko TV nako internet. oNkulunkulu wazo usenyongweni yenkukhu, oNkulunkulu babo useshobeni lenkomo. Thiwa sikhethe. Haleluya. Khethani namuhla noma senifuna ukukhonza imfanekiso nezithombe ezilethwa yihlakaniphi zokusezulwini ngaphezulu, okusemhlabeni phansi nokusemanzini phansi komhlaba. Oh Lord. Thiwa sikhetha siphumele obala. Uma sesikhethile asiphumele obala ke senze isinqumo, senze i-declaration publicly. Sithi kepha mina nendlu yami, kusho wena ke nanje babami, kusho mina uthwala. Haleluya. Sithi hayi kubo bonke oNkulunkulu. Siya decide namhlanje ukuthi ayikodwa mina nendlu yami sizomkhonza uSimakade. Haleluya. Sizokhonza lo dala izulu nomhlaba. Sizokhonza lo oneka izulu njengekhethini. Hayibo, uyena uNkulunkulu esomkhonza uSimakade lo. Sizokhonza thina uNkulunkulu ondlala izulu, ondlala umhlaba njengetende ongahlala uphile kulo. Haleluya. Thina sizomkhonza uMahonatsohle. Sikhonza thina uJehova Ramasedi. Sikhonza umvelinqangi. Uyena uNkulunkulu ke thina esiphumela obala uNkulunkulu mesibuza kuJoshua. Inkakaramba, isikwembu shamatimba. Ngiyakuzwa mina. Hawu man. Amen. Siphumela obala. Ngoba sinikwa ithuba manje uNkulunkulu. Uthi uma senifike kwilevel yobubi, phumelana obala mesenisho noNkulunkulu obubi enifuna ukuhambisana naye. Thina sithi kubo bonke Jehova uThixo, akekho fana nawe. Akekho fana nawe Jehova Ramasedi. Akekho fana nawe wena Mahonatsohle. Akekho fana nawe. Ngoba wena kuphela orichireletsanga. Wena kuphela osibhekelelayo. Wena kuphela osinakekelayo. Haleluya. Ayikho enye inhlobo kaNkulunkulu esiyaziyo ngaphandle kwakho. Siphumela obala namhlanje. Haleluya. Ungayihlola ezinye zalezi zinto uma uya lapha kuIsaiah uchapter 4 ubheka uverse 22. Ukuthi kungani sithi uNkulunkulu he rides the way he rides the clouds, ugibela amafenga athi ugibela ihashi. Haleluya. Alineke izulu uNkulunkulu madoda, alineke izulu njengekhethini. Alendlala izulu, andlale nomhlaba njengetende ekumele thina sihlale kuwo. Haleluya. Siyakhetha ke thina namhlanje. So already kambe siyangena entshumayelweni, singena sesinesinqumo thina. Sesikhethile. And yona into efuneka siyenze every time esihlangana nabantu bakaJehova ukuthi ngaphambi kokuba sinishumayeze madoda ake siqale sikhethe eqala. Njewani lana nicabanga ukuthi ngikubi noma nisaphethe labo uNkulunkulu bangale enani bakhonza nisengakafiki la ngaphakathi. iScripture sithi nisengaphesheya komfula. Yabona, ningakahlangabezani nezintshumayelo ezikhuluma ngoKristu Jesu. Noma nisadila nalabo uNkulunkulu bama-Amori bezihambi nabezizwe.
labe senibagqoka ngisho esifubeni nihlobise ngabo nize nibapende naseyindongeni zamasonto enikhonzela zezindlu zokukhonza enikhonzela kuzo. Khethani namuhla. Haleluya. Kodwa ke bafowethu ukukhetha okuhle ukuthi nithi awu kodwa for mina nendlu yami asizomkhonza usimakade. Haleluya. Ingakho ke siyaliwe thina la esanctuary emzimbeni omkhulu kaKristu Jesu ukuthi namhlanje wethwala nine sanctuary ngifuna nishumayele niphinde nifundise ngemithetho elawula isono, ngemithetho elawula umoni, isoni, esina, the laws that governs sin and the laws that governs a sinner. Hallelujah. Kusho uNkulunkulu uthi yona into esibizelwe yona ke leyo namhlanje. And ngifuna lento niyenze ngaphansi kwesihloko esithi ukungazi kuyefana nokungaboni. Ngoba uyakwazi ukuthi ube yikholo kanti usenza ngakhona awenzi lokho kokukholo. Hallelujah. Wena uyitshela ukuthi uyakholwa kanti une idea yokukholwa. Usuze wakholelwa kuleyo idea yokukholwa hayi ngoba ukuthi yakholwa. Hallelujah. Ukholwa kwi-idea kunjengamanga. Amanga masephila isikhathi eside kuwena, amanga through time ayavuthwa amanga, ayavuthwa amanga aphenduke ini iqiniso lakho hayi lethu. Hallelujah. Amanga yakwazi ukwenza lokho. Ingakho umuntu amanga akhe esephenduke iqiniso lakhe aphenduka nereality yakhe. Uma umchallenge ngeqiniso uthi ndoda ngiyezwa ukuthi untshontshe imoto wena, akavumi ukuthi imoto uyintshontshile kodwa ubuza iqiniso omtshela lona ukuthi ulizwe ngobani. Yebo, uthi uzwe ngobani ukuthi ngintshontshe imoto. Now amanga mesefike kuleyo level yokuthi abe yiqiniso nereality yakho, anako ukuqhubeka ukukhohlise ukuthi uma umuntu okutshela iqiniso umbuza ukuthi iqiniso alikhulumayo ulithathaphi, ayakwazi ukuphendula lelo qiniso alenza amanga. Hayi man, ukungibuza mfowethu ukuthi ngizwe ngobani ukuthi untshontshe imoto njengoba uboshiwe akushintshi ubuqiniso bokuthi wena untshontshe imoto. Hallelujah. Ngisho ngingakutshela ukuthi ngizwe ngobani akushintshi iqiniso lokuthi wena untshontshe imoto. Hallelujah. Uma amanga esephenduka ireality yakho, ephenduka ilifestyle, esephenduka ulibompilo lakho, uma umuntu ekutshela iqiniso ukwazi ukumthethisa uthi ngiyalizwa mfowethu leqiniso ongitshela lona kodwa itiming yakho ayikho right. Mase kuthi lokhuluma iqiniso afaka umsila phakathi kwemlenze uma engasiphethe isambulo ayibone wrong ngokukutshela iqiniso. Hallelujah. Azahambe umuntu neqiniso engakutshelanga ngenxa yokuthi uthe itiming yakho. Uyangibona mfowethu ngihappy ngihlalele kamnandi uzongiphazamisa ngeqiniso. Your timing is bad. Uxolise wena ophethe iqiniso. Uthi awu ngiyaxolisa mntama, ngiyaxolisa mfowethu, awu ngiyaxolisa. Awuyobe uhambe neqiniso. Asale umuntu amangaphile emangeni. Hallelujah. Ingakho ke siyaliwe thina namhlanje as i-sanctuary in the bigger body of Christ ukuthi ke wethwala weGod Sanctuary Family Church namuhla ngifuna nifundise niphinde futhi nishumayele ngemithetho, the laws that govern, imithetho elawula isono, imithetho futhi eyenza njani elawula umoni, iselelesi, esina. Lokhu nikwenzeke ngaphansi kwemiqathango yokuthi ukungazi kuyafana nokungaboni. Hallelujah. Amen. Now, eyintweni ke mfowethu zakamoya, eyintweni zokukholwa
kumele sikhumbuzane, it's very important. Kumele sikhumbuzane ukuthi ubulungiswa, justice. Ngesingisi scripture says justice precedes everything that God does. Justice precedes everything that God is. Psalm 84 verse 14. Hallelujah. Amagqaba ntshintshi lawo. Yabona? Ngamafishane ubulungiswa buyi-foundation ubunkulunkulu bukaNkulunkulu obondlalelwe phezukwayo. Yayibona lento? Ubulungiswa, justice, buyi-foundation even eyendlalela isihlalo sobukhosi bukaBaba uNkulunkulu. Ukusho ukuthi uNkulunkulu mehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi ethatha inqumo zobukhosi. I-foundation ayithatha ehlezi phezukwayo yini? I-justice, ubulungiswa. Ngani? Yonke into mfowethu uma ungayazi imithetho eyilawulayo njengoba uyikholwa awusenkingeni enkulu. Hallelujah. Ngoba yonke into uNkulunkulu ayenzayo isekelwe kuphi? Phezulu kwe-justice. Isekelwe phezulu kobulungiswa. Kanjalo nathi uma singamaKristu sesamukele ubuNkulunkulu bukaNkulunkulu empilweni zethu, ubulungiswa, justice, kumele kube yibona obuba i-foundation yayo yonke into esiyenzayo. Ukuthi sithandana kangakanani as of friend, sikhule ndawonye, sibe si-attenda ngisho i-crash ndawonye, sa-attenda i-primary, sase uphuma e-university sindawonye, akusho ukuthi uma uwona noma wenza amaphutha sekumele mina ngikave ngingakwazisi ngamaphutha akho. Kufuneka ngikutshele ucash. Hallelujah. Kufuneka nje ngikutshele ucash ukuthi hayi mfowethu usuyaphuma esandleni. Uyaphambuka manje. Uyaphambuka. Kumele lokho ngikwenze. Nginikiwe lelo lungelo ukuthi ngikwenze. Ingakho ke intshumayelo namhlanje ifuna ukuthi uma sifuna ukwazi imithetho elawula umoni, elawula iselelesi, iphindi ilawula isono, kumele qala siye embhalweni engcwele siyobuza ukuthi kahle kahle imbhalo engcwele uma ikhuluma ngesono noma ikhuluma ngomoni imchaza ithini. Hallelujah. Now uma uye encwadini ke lapha ka 1 John chapter 3 ubuku verse 4. U1 John chapter 3 umechaza isono noma echaza umoni. Uthi umoni yilowo muntu who transgresses the law of God. And God is holy. Amen. Amen. Ngamafishane umoni yilowo muntu ophambuka futhi aphule imithetho kaNkulunkulu. uNkulunkulu onjani? Ongcwele. Kanjalo ke nesono naso, sin is the transgression of the law of God. Hallelujah. And which God? The holy God. Amen. Wow. Yabona manje akukhulumi education yethu la. Kukhuluma imbhalo engcwele. Akukhuluma ama feelings ami ukuthi ngokwami ukubona nokucabanga what is a sin and what is a sinner. Hayi, but sithi lithini izwi likaNkulunkulu uma lichaza umoni, uma lichaza isono. Enukusika elijikayo sithi iya lapha ke ku 1 John chapter 3 ubuku verse 4 uzokuchazela. Akuchaza uthwala la. Kuchaza bani? uNkulunkulu, ngoba ama scriptures imbhalo yonke uNkulunkulu uyena oyambulile. Hallelujah. Waseyiphefumlela. So uma ufuna uku-attacker yena uNkulunkulu uqobo. Thina siyithunywa singabasebenzi. Ungathi siyakujaja. Ngoba nathi while sishumayela nathi siyahlulelwa. Yiyo lembhalo le esishumayela ngayo. Uma engekho uzosishumayeza uNkulunkulu usebenzisa thina ukuthi sishumayeze thina ngembhalo yakhe engcwele. Hallelujah.
Now uma umoni kuyiloyo noma kulowo muntu ophambuka aphinde aphule imithetho kaBaba uNkulunkulu ongcwele. Sifundisiwe ke thina la esanctuary. Amen. Sifundisiwe thina la esanctuary ukuthi uNkulunkulu ungumoya. John 4:24. Amen. Amen. uNkulunkulu ungumoya. Okay. Hloboni kamoya uNkulunkulu ayiwona. Ungumoya ongcwele. Umoya ongcwele. Wow. Sikufundisiwe lokho thina. John 4:24. uNkulunkulu yini? Ungumoya. Now, uNkulunkulu uthi akwanele ukuthi ukwazi wena Thwala, akwanele ukuthi wena mzalwane ukwazi ukuchaza isoni nesono kuphela. Ngoba uma ulwazi lakho ligcina ekwazini ukuchaza isono noma isoni, ukusho ukuthi kwawena usewumntwana kwezokukholwa ngoba imithetho elawula isono nomona uyazi. Hallelujah. Hey sihlezi ke egunjini eliphezulu. Sithi uNkulunkulu hayibo kwenze njani? Awusichazele ukuthi uthini. uNkulunkulu uthi niyakhumbula wesanctuary ukuthi nifundisiwe nina ukuthi ku John 4:24 God is spirit. What type of a spirit is God? He is the Holy Spirit. Okusho ukuthi u1 John 3:4 uma ethi umoni umuntu ophambuka futhi aphule imithetho kaNkulunkulu. John 4:24 uthi uNkulunkulu ungumoya. Ukusho ukuthi umoni umuntu who transgresses the law of the spirit. Ngoba uNkulunkulu ungumoya. Uyayibona lento? The law of God is the same law as the law of the spirit. Uyayibona lento? Ukusho ukuthi umuntu olwazi lokuthi uma ngiphambuka noma ngephula imithetho kaNkulunkulu, kahle angigcini ngokuphula imithetho kaNkulunkulu, ngiphinde futhi ngiphule imithetho yakwa moya. Uyayibona lento? The law of the spirit. Hey Thwala, uthini manje? Kungani uNkulunkulu afuna ukusivezela lokho? Ingoba uNkulunkulu ufuna ukuchaza, sichazele thina abantu ukuthi there is no human being who can sin against another human being. Akekho umuntu ophilayo kulomhlaba oyokwazi ukuthi sin against omunye umuntu ophila kulomhlaba. You can only sin against God. Okunye yokwenza kumuntu ophila kulomhlaba, it's either uyamviolator, it's either you harm that person, it's either you hurt that person. But sinning against umuntu ngeke uzukwazi ukuthi sin against a person. The only one against whom you can sin is uNkulunkulu. But any other living creature or human being, you can only harm, hurt, or violate that person. Yabona anginawo amagama amahle kahle isiZulu okuyichaza lento engishoyo. Amen. Kodwa ukuviolate umuntu, uyabona, ukuphambana namalungelo empilo yalowo muntu, to harm umuntu, ukumlimaza, yabona, to hurt umuntu, ukumjivaza, yabona, ayibone ngelutho, yabona. Now, if you can't sin against a human being, then what happens if I harm, I hurt, and I violate umuntu? Umuntu ngokaNkulunkulu. Amen. Umuntu ngokaNkulunkulu. Kangangokuba imbhalo engcwele ize imchaze umuntu njengemvu yedlelo likaBaba uNkulunkulu. Iphinde imchaze umuntu njengomsebenzi wezandla zikaBaba uNkulunkulu. Mesithi uNkulunkulu uyayigqaja futhi uyayiqhenya ngomuntu, ngaleyo ndlela umuntu usenhlamvini yeso likaBaba uNkulunkulu. Amen.
Ukusho ukuthi uma ngikuhama mina ngikuhetha ngikuviolator ngisuke ngenza isono kubani kuNkulunkulu kuwena ngiyakulimaza nje kuphela. Hallelujah. Kodwa kuNkulunkulu onomona ngawe sengonile. Uyayibona lento? I cannot sin against umuntu, but I can sin only against God. Hallelujah. So kahle ke mfowethu uma wena uviolate abantu, uma wena uhetha abantu, if you harm abantu, kahle usukulwa wena nenjongo kaNkulunkulu ekumuntu nenjongo kaNkulunkulu ngomuntu. Ngaleyo ndlela usukhomiteni isono. Kubani? kuNkulunkulu. Hallelujah. Nkosi yami sihleze egunjini eliphezulu lasenyaweni kaKristu Jesu. uNkulunkulu uthi asifundise ngemthetho elawula isono, singagcini ngokwazi isono. Asifundise ngemthetho elawula umuntu oyisoni ongumoni, singagcini ngokwazi umoni. Hallelujah. Now uNkulunkulu uthi ke 1 John 3 verse 4, umoni umuntu ophambuka futhi aphinde aphule imithetho kaNkulunkulu. Amen. John 4:24 ithi uNkulunkulu ngumoya. Hlobo nikamoya uNkulunkulu ayiwona ongumoya oyingcwele. Ukusho ukuthi umoni umuntu ophambuka aphinde aphule imithetho kamoya ongcwele. Uyayibona lento? Abuze komunye ebandleni athi awume kancane wethwala, awume kancane weGod Sanctuary Family Church. What is the law kahle of the spirit? Yini kahle thwala umthetho kamoya, the law of the spirit. Yini kahle umthetho wakwamoya ongcwele, the law of the spirit, the Holy Spirit. Now uma siye encwadini yabaseRoma ke la uchapter 8 sibuka uverse 2. Amen. Iscripture imbhalo engcwele iyasichazela ngane zakwethu ukuthi the law, ngizoqala ngisho ngesingisi, the law of the spirit is that law of the spirit of life in Christ Jesus. Uyayizwa lento? Ungagcini ngokwazi umoni, ungagcini ngokwazi isono, yazi nemthetho oyiphulayo elawula isono. Hallelujah. What is the law of the spirit? It is that law, the law of the spirit. Mfowethu umthetho kamoya yiloyo mthetho owumthetho wempilo nokuphila okuKristu Jesu. And ngokwe scripture Romans 8 verse 2 yiwo futhi lo mthetho wokuphila okuKristu Jesu that set you and I free. Yiwo lo mthetho okuKristu Jesu wokuphila othi bail you out, okubailayo. Yabona, from what? From the laws of sin and death. Yabona lento? Iyakhulula, it is set you free, it bail you out from imithetho yesono nokufa. Amen. Okusho ukuthi ke mfowethu umoni over and above ukwaphula nokuphambuka nemithetho kaNkulunkulu. Umoni ungumuntu ophula futhi aphambuke nemithetho yakwamoya kaNkulunkulu. Imithetho yakamoya kaNkulunkulu yileyo mthetho eyimithetho yokuphila ekuKristu Jesu, the laws of the spirit of life in Christ Jesus. Okuyiyona mthetho mina nawe esikhululayo, it is set us free, isibheyile futhi from imithetho yesono nokufa. Hallelujah. Ukusho ukuthi uyayibona ke manje indaba yemthetho elawulayo ukuthi uma uzogcina ngokwazi ukuthi siyini isono noma umoni uyini kodwa imithetho ungayazi, ngeke mfowethu usenkingeni. Hallelujah. Usenkingeni. Ngoba manje okwakho wena ukwazi nokuchaza ngesono kugcina ekutheni uphule imithetho kaNkulunkulu. Kodwa wangadipha njengomuntu ophethe isambulo. Deuteronomy 29:29. Amen. Wangadipha ukuthi
hayi kahle uNkulunkulu ngumoya. Haleluya. Ukusho ukuthi uphule imithetho kaNkulunkulu neyakwamoya. Yabo iyini imithetho yakwamoya? Imithetho yakamoya ke mfowethu Romans 8:2 ileyo mthetho eyimithetho yokuphila kuKristu Jesu. Okungayo mina nawe siyasindiswa, siyaphuluswa, siyakhululwa kuphi emthethweni yani yesono nokufa. Uyayizwa lento? Uthini manje God Sanctuary Family Church? Pastor T uthini? Kahle uma ungumoni kusho ukuthi wena you function and operate. Uyabona? Wena uphila ngaphandle kwentende yesandla sikaNkulunkulu, the providence of God. Amen. Uphila ngaphandle kwentende yesandla sikaNkulunkulu. Ngoba entendeni yesandla sikaNkulunkulu kunamandla. Entendeni yesandla sikaNkulunkulu kunenkazimulo. Entendeni yesandla sikaNkulunkulu kunokubusa, there is government. Uyayibona lento? Entendeni yesandla sikaNkulunkulu. Amen. Now, uma wena uzophila ngaphandle kwentende yesandla sikaNkulunkulu, awuvikelekile. Awunalwazi oluphelele. Amen. Uyile nhlobo yabazalwane ekhuluma ngenhlanhla. Ukuthi ave nginenhlanhla, I am lucky. Ngani awunaso isambulo sokuthi umzalwane akaphili ngenhlanhla ngoba umzalwane ungowesibusiso. Nkosi yami. Hallelujah. Asibona thina abantu benhlanhla singabantu besibusiso. Ingakho uNkulunkulu ethi thina we are heirs, siyizindlalifa zezulu. Hallelujah. Siphinde sihlanganyele futhi emdlalifeni noKristu Jesu. Hallelujah. So ke mfowethu uma ungumoni wena asiki stop nonsense. Yabona? Awuvikelekile kahle. Awukho exempt. Yabona? From umthetho wesono nokufa. Yabona? Uma nje kuthiwa sikutshela ucash ngelanguage yanamhlanje. Uma kuthiwa sikutshele impempeni ngelanguage yanamhlanje, ukusho ukuthi wena according to Hebrews 12:8 you are just a bastard. Hallelujah. Ngokwembhalo engcwele you are a bastard wena, uyihlonga ndlebe. Uyiveza ndlebe wena. You are illegitimate. Awufanelekile nokuthi ungabizwa ngondodana. Awufanelekile nokuthi ungabizwa ngomzalwane. Awufanelekile nokuthi ungabizwa ngekholwa. Hallelujah. Khuluma uNkulunkulu manje. Ngoba uNkulunkulu uyasho lapha uma uya ku Romans 6 uthi the wages, inkokhelo yesono yini? Ukufa. Hallelujah. Inkokhelo yesono mfowethu yini? Ukufa. Kwasha. So kusho ukuthini ke lokhu kimina nawe? Sihlezi la igunjini eliphezulu. Sihlezi enyaweni kaKristu Jesu. Okusho ukuthi uma ulwazi lami lwesono, uma ulwazi lami lokuba umoni lu-limited, lugcina nje ekwazini ukuthi isono kungukuphula nokuphambana nomthetho kaBaba uNkulunkulu. Ukusho ukuthi kahle mina ngisengozini. Ngoba ngicabanga ukuthi kwanele ukuthi uma ngonile ngixolise. Olami ulwazi njengomzalwane elihamba lifike lapho ngoba ngiyena umzalwane ofundisiwe, angiyena umzalwane wesambulo. Ngusenza ngakhona yonke into engiyaziyo ile ngizwa bethi angifani nabazalwane baseBriya okusekhulunywa konke endlini yokukholwa, sekukhulunywa konke esontweni, mase yinika isikhathi esekhaya abheka imibhalo ukuthi lokho bekushiwo uthwala, lokho bekushiwo esanctuary ngabe kuyikho yini. Noma bekukhuluma i-education kathwala la yasecollege, yaseseminary,
yase Bible school noma bekukhuluma uNkulunkulu ngothwala. Amen. So uma ulwazi lami lesono, uma ulwazi lami lokuba umoni lugcina ekwazini ukuthi ukuba umoni nokwenza isono kuukuphula umthetho kaNkulunkulu. Hallelujah. Hayi ngisengozini. Ngoba it means into engibusayo mina ukuthi mengikona kumele ngenze njani ngixolise. Ngani uma sengixolisile it's enough. Kwanele. Hallelujah. Uthini manje God Sanctuary Family Church? Uthini we God Sanctuary Family Church? Uthini Pastor Thwala? Ngixolisile nje. Kanti ngempela kufuneka ngenzeni? Yazi mfowethu ukukhumbule lo ukuthi Psalm 84 eyintweni njengoba kade sichazelene. Amen. Eyintweni zokukholwa. Yazi ukuthi zonke izinto zokukholwa zakhelwe phezukwani kwejustice, zakhelwe phezukwani kobulungiswa. Ngaleyo ndlela uma uwazi lokhu ukuthi izinto zokukholwa nezokholo zakhelwe phezu komthetho, isono sakhelwe phezu komthetho, umoni wakhelwe phezu komthetho, kufanele kube nomthetho olawula noma yini oyenzayo. Umoni kube nemithetho elawula ukuba umoni. Uma wenza izono kube nemithetho elawula lezo zono ezenzayo. Amen. So kufanele wazi ukuthi ukuxolisa akwanele uma ukuphenduka kuwena kungekho. Hallelujah. Ukuxolisa kwakho mfowethu akwanele uma ungakwazi ukuphenduka. Kufuneka ukwazi ukuphenduka uyiqhelelanise nomthetho olawula leso sono osixoliselayo. Hallelujah. Ziqhelelanise nomthetho, ungagcini ngokuxolisela isono senzile, kodwa ziqhelelanise nomthetho olawula which governs leso sono osenzayo esiphila kuwe nawe futhi ophila kusona. Hallelujah. Kungani uNkulunkulu asho kanje? uNkulunkulu uthi yazi ukuthini? Ungona mfowethu siyavuma mase uyaxolisa ngenxa yokuthi ubanjiwe. Ukuba ubanjwanga ubungeke uxolise. Now ukuxolisa kwakho wena ku-founded kwakhelwe kuphi? Ekutheni ubanjiwe. Uyayibona lento? Now uma uxolisa ngoba ubanjiwe awuzahlukanisi nomthetho olawula isono obanjwe kusona nophila kuso naso esiphila kuwena. Amen. Uxolisela ukuthi ubanjiwe kodwa umthetho uyaqhubeka uphile kuwe. Hallelujah. Okuyiwona olawula lesono osixoliselayo. Amen. Ngaleyo ndlela uma sixolela noma abantu besixolela, I am telling you, ngenxa yokuthi umthetho olawula lesono esiphila kimi nesiphila kuso asuqhawulanga, asunqamulanga, 3 months down the line ngizokwenza and commit the same sin ebengixolelwe kusona. Amen. Ngizocommit the same sin ebengixolelwe kusona. Kungani? Ngoba angizahlukanisanga nani nomthetho olawula lesono engixolise kuso. Umthetho usaqhubeka nokungibusa. Umthetho usaqhubeka nokuphila kimi. I did not denounce or break the law that governs that sin. Ingakho ke namhlanje bafowethu uNkulunkulu ngomoya wakhe ethi hayi ngiyaniyala futhi ngiyanikhalima namhlanje God Sanctuary Family Church. Ngiyaniyala bazalwane bami ukuthi yazini ukuthi ukungazi even uyikholo kuyefana nokungaboni. Ingakho kumele sisizane. Ingakho kumele sisazisane, siphinde sazisa abantu bakaNkulunkulu ukuthi ukuxolisa okungenako ukuphenduka. Hayibo, ukuxolisa okungenako ukuphenduka akwazi ukuhlakaza izidleke somthetho olawula isono ophila kuso nesiphila kuwo. Hallelujah. Akwazi ukuhlakaza izidleke mfowethu somthetho olawula isono ophila kuso nophila kuwo.
Hallelujah. Amen. Isono phila kuso nesiphila kuwe. Yeah. So umthetho wesono sakho leso senzayo ungawushiyi kodwa uxolisela ukuthi ubanjiwe. Then the law, umthetho wokufa, Romans 6 verse 23, umthetho wokufa uba automated kuwena. Hallelujah. Now umthetho wokufa uba automated kuwena according to the scriptures, which is Romans 6:23. Othi inkokhelo, the wages of sin is death. Inkokhelo yesono iyini? Ingukufa. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu esimkhonzayo bafowethu ngoba unomona ngathi. uNkulunkulu akafuni ngathi, uyenqaba ngathi sisenhlamvini yeso lakhe. Siumsebenzi wezandla zakhe, sizimvu zedlelo lakhe. uNkulunkulu uthi noma kunjalo, kodwa for as long as usengala kwethuna, mina Jehova uNkulunkulu, I will always leave escape route. Yabona? Ngizokushiyela intuba. Yabona? Yokuthi noma usunje kube ne-escape route. Ngizokushiyela intuba ke mina yokuthi ubuyisane nami ngoKristu bani? uJesu, ongumsindisi futhi oyinsindiso. Lo Kristu Jesu umbethe ini? Umbethe imthetho. Umbethe umthetho of the law of the spirit of life. Umbethe umthetho kamoya wokuphila. Omoya wokuphila yiwo futhi lo osibheyilayo nosibheyilelayo uthi set us free, usikhulule from umthetho wesono nokufa. uKristu Jesu kuphela onikwe leyo nhlobo yegovernment. Hallelujah. uKristu Jesu kuphela onikwe leyo mthetho wokulawula nokubusa, power over every other law. Yayibona lento? Yonke imithetho umuntu okwazi ukuhlala phezukwayo ayibuse yonke imithetho uKristu Jesu. Okwazi ukwenza njani? Ukulawula imithetho elawula isono nokufa. Acts 4 verse 12. Yingakho siyaliwe thina safundiswa ukuthi linye igama esinikwe lona ngaphansi komthunzi welanga nangaphansi kwezulu okungalo siyasindiswa. Yabona, sisindiswa kuphi? Sisindiswa from the law of sin and death, umthetho wesono nokufa. Lelo gama uKristu uJesu, who is the law himself. Yabona lento? Ongumthetho yena, umthetho wani? Wokamoya wokuphila. Nhlobo yokuphila, ukuphila okuphakade, life eternal. Christ Jesus is the only name, and he is the only law, the law of the spirit of life, and life abundantly, and life eternal. Hallelujah. Asivale usayibambile singakadideki kakhulu. Hallelujah. Now uma uya lapha encwadini ke futhi abaseRoma chapter 6 ubuku verse 1 uyabuza uNkulunkulu uthi ngabe kufanele yini ukuthi sivame ngaleyo ndlela esonweni ngoba sazi ukuthi sisoxolela? Ngabe kumele yini sivame esonweni ngoba sinethemba lokuthi masesonile sizoxolelwa ngomusa? And the answer is no. A big no. Lalela mfowethu. Grace, umusa kaNkulunkulu, is not a license to sin. Hayi. Musa kaNkulunkulu mfowethu awukuniki license nelungelo lokuthi wone ube umuntu. Hallelujah. Kodwa igrace ikwenza understand imithetho ekhawula inqamule imithetho i-umbilical cord, inkaba. Yayibona? Unqamule inkaba yani yomthetho okuyiwona olawula umthetho wesono nokufa. Yayizwa lento? Hayibo. Hey Nkosi yami. Igrace ke leyo.
ikunika leso sambulo sokuthi akwanele lolwazi olinalo woze sanctuary uzofundiswa wambulelwe ngemfihlakalo kaNkuluNkulu ngoba sikwazi ukuthi sikufihlele yona kufanele sikunike yona njengoba injalo eziyambuliwe nathi kithini. Haleluya. Khetha ke mfowethu namuhla na insindiso isifikile. Fikile insindiso mfowethu. Izokwenzani? Izodila inqamule iziphindishise nenkaba yemthetho elawula wena nalesono ophila kuso nesiphila kuwo ukuthi akwanele ukuxolisela isono kodwa siphile nomthetho obanga ukuthi wena ube umoni. Yini lekubusayo ebanga ukuthi ube umoni? uNkulunkulu uzonqamula yona ke namhlanje uyinqamula ngensindiso nje iyodwa. Ingamixwe nalutho akho bodlela esokunika lona, akho manzi, akho ngubo esokugqokisa yona mfowethu. Sizokutshela nje ngoKristu Jesu who is the law of the spirit of life. Akho lutho. Sikutshela nje ngomuntu ombethe umthetho wokuphila kwakamoya. Okuyiwona umthetho that bails you and I out, that sets you and I free from the law imthetho that governs sin and death. Kunokuphila kuKristu Jesu, ukuphila okuphakade. Hallelujah. Ukuxolisa kwanele mfowethu. Hayi akwanele. Shiya umthetho lo banguthi lokhu uxolisa ngoba yiyeke kulento yenzayo. Umthetho usesenkabeni kusene umbilical cord. Shiya. Phenduka. Repent. Babhadiswe mfowethu. Phuma phansi komthetho olawula lesono ophila kuso nesiphila kuwo. Ngoba uzolokhu waxolisa. Into engiyithandayo ke mfowethu ngensindiso, into engiyithandayo ngerepentance ukuphenduka ukuthi even iQuran uma likhuluma ngokuphenduka, repentance, aliphambuki ebuKristwini. Aliphambuki ebuKristwini. Hallelujah. Liyavumelana iQuran, livumelane nama scriptures angcwele, nemibhalo engcwele kaBaba uNkulunkulu. Hallelujah. While thina njengabazalwane sithi turn away from sin, neQuran isho njalo. So ukuphenduka uhlukane nemithetho elawula isono esinemithetho elawulayo. Both iQuran nemibhalo engcwele iyavumelana. It's one area mfowethu. Ngisho ngachallenge uthini? Kuyavunyelwana la. Ukuthi irrepentance is the way to go. While thina abazalwane sisebenzisa lethu ulimi lokuphenduka sithi repent. Bona ke abakwa Islam they say tauba. Tauba. Hallelujah. Into eyodwa leyo. Hallelujah. Ngamafishane sonke whether wena umIslam kwi-area yensindiso, kwi-area yokuphenduka sikhuluma ulimi olulodwa. Sithi ungamvumeli uSathane ukuthi athi mekubuka akudefine ngamaphutha akho enkathi edlule. Yabona? Akudefine akuchaze ngeimpambuko zakho nokwahluleka kwakho. Sonke sithi nqaba kodwa vuma mfowethu ukuthi amazulu ajabule ngawe ngesinqumo sithathayo. Vuma mfowethu ukuthi amazulu ajabule ngawe ngeinqumo oyithathayo to do what? To return to God. Hallelujah. And remember God is spirit. Hallelujah. And anything that has got to do with God, yakhelwe phezukani kobulungiswa, justice, and therefore there are laws that govern the spirit. Hallelujah. And that law of the spirit is the very law of the spirit of life in Christ Jesus. Amen. Romans 8:2, that bails you and I out from the laws of sin and death. So uma sisuka lana bafowethu singayaphi? Uma sisuka kuJehova singayaphi?
Asingavumba mfowethu ukufana namanzi achithekile angasena ukubutheka. Ngiyakholwa uNkulunkulu ukhulumile nawe. uNkulunkulu ukhulumile nami even engisebenzise as a mouthpiece yokuthi ngishumayele lemfihlakalo, kodwa sengiyabona ukuthi namkhona la bengishoda khona bengitshe ethi ngiyasazi isono, ngiyakwazi ukuba umoni kusho ukuthini, kodwa imithetho elawula ukona nokuba umoni nesono bengayazi. Futhi ngingazi ukuthi umthetho uphulwa ngomthetho, umthetho uqedwa ngomthetho, umthetho uboshwa ngomthetho. Awu-arguishi ngama-emotions akho nama-feelings. Kufuneka usho umthetho edila nale mthetho ebusisono esiphila kuwe nophila kuso. Haleluya. Awu Nkosi yami, uNkulunkulu anibusise ngani zakwethu. Size siphinde sihlangane again. We love you ngothando likaBaba uNkulunkulu. Amen. Amen.